everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, uDJ Hloge wengoma yodumo eyehlukanisa unyaka ngo-2021 kuKhozi FM ethi wena uyisibani sami. Kuthiwa ke wethule ngokusemthethweni njengonkosikazi wesibili wesiqhumama esingumelaphi wendabuko uDokotela uMusazulu obuye abe yimanager yakhe ke uHlo kwezomculo. Isolezo ngempela sonto lithi ke lona belingxenye lomcimbi obungachazwanga ukuthi ungowani. Lizithele kuDJ Hlo ehlezi nonkosikazi omdala kaDokotela uMusazulu, unkosikazi uThuli Zulu. Abafunanga ukucacisa ngokubahlanganisile ngaphandle ukuthi ke yingoba kunomcimbi owenziwe kaZulu. Yize ke uDJ Hlo bengakaza bonakale uma kunemicimbi eyenziwa khona. Leli phepha indaba lithole ngomunye ke wabangana bakhulu bakaZulu ukuthi ke bekuzokwethulwa uDJ Hlo njengonkosikazi wesibili. Bezokwamukelwa ke ngokusemthethweni njengonkosikazi wesibili kwahlatshwa nembuzi okuyindlela okwenziwa ngayo izinto kaZulu uma kukhona omukelwayo, njengoba ke engajwayele kubonakala ehlezi noma mkhulu. Bezonikwa ke iziyalo ngonkosikazi omdala ukuthi ke kumele aziphathe kanjani njengoba egana khona nje kwaZulu, kusho ke umthombo othembekile. Phepha indaba lithola ukuthi ke uZulu usebathengele nemizi ngokuhlukana uDJ Hlo nonkosikazi omdala. Unkosikazi omdala owakhumuzi bathi ke usemhlanga kanti okaDJ Hlo usebhalitho. Kuthiwa ke sebeke babonakala ke behamba bobabili noma sibe nokubonakala ke behamba bobabili njengamakhosikazi akhe ke uZulu emzini ke osePine Town kwaphuma udelile. Yikha ke elikhulu lapho kugcinwa khona ke imicimbi yesintu ngoba uZulu unesigodlo sakhe sokwelapha khona. Bambongele ke abantu ke uDJ Hlo ku social media, kodwa abanye kubuya sengazi ukuthi guys abakaze ke bamxolele ngokuhlukanisa kwakhe unyaka ngengoma eyayingaziwa umuntu. Umntana abantu uShem wachaza wakhehliza amagwebu esho ukuthi cha nami ngayikhankasela ingoma, ngangihamba ngicela nasemarenki ukuthi bangivotele, kodwa abantu abasibhayi istory sakhe bathi nje abayingeni indaba futhi nje abamfuni. Noma ngabe uposter in bave bamtshela wena nje wahlukanisa unyaka singakwazi asingeni indaba yakho. So guys akazi bamxolele guys bakithi uDJ Hlo abantu lapha na ku social media. uDJ Hlo ngobuka kwami uyafana ke nje Lady Zama no Kelly Khumalo, ngoba nabo make bathi baposta something Kelly Khumalo bavela bhala ukuthi yey usenzo meyiwe, uLady Zama bathi wena yey usijava, yabona. So no DJ Hlo kuleyo nkinga ke guys ebhekene no Kelly Khumalo kanye ke no Lady Zama. But ke guys ya injalo ke indaba usengumamncane ungonkosikazi ke wesibili kaDokotela ke uMusazulu. Siyambongela kakhulu kulokho. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.